Lapha sizobuka isite sizobuka isiza lapha khona njoba sasishilo abaningi bayakhumbula ukuthi sasho ukuthi sizokwakha indawo yokubeka lezi ingane zakithi eyihaqwe ama drugs afika nabantu bokufika. So lapha kwaZulu sizoyiqoqa zonke izingane wonke amadolobha yonke indawo, ingane engenelwe ukweba, ingane engenelwe ukudla idakamizwa, ingane engasabahlonipha abazali. Sizokwakha isenta la noma sizokwakha isikhungo okuyisona esizoqoqela khona zonke lezi izingane. Abaningi bazokhumbula ngesikhathi silokhuza sifike eThekwini sisho ukuthi sizosondela kulezi izingane ezihaqwe izidakamizwa. Akukhona lokho kuphela, kodwa ngisho khona lapha emakhaya zikhona izingane ezingasahloniphi, engasabazi abazali, engasabalaleli abantu abadala. So ke sizoqoqa lezo izingane. Inkosi yakwaMandlakazi ke inikelile ngentaba le uMaphundu ukuthi singakwazi ukuthi lo msebenzi esifuna ukwenza siubeke khona. Besicela ke einganeni zakwethu, besicela emphakathini wakithi eSouth Africa, ngoba into eyenza sicele kini bantu bakithi, sibalekela ukuthi sinikezwe imali ezoba nembandela, sibalekela ukuthi sinikezwe imali ezoba nezinkinga ngakusasa lapha abantu abazobe sebethi khona phakela ngakunika imali yami engaka, ngicela ukuthi wenze ukuthi. Njoba nibona senqabe imali ezinkulu, hayi ukuthi sinemali asinayo. Ngicela kuma South Africans, ngicela kini ma South Africans, ngicela nina nisisize, nisilekelele ukuthi sakhe le ndawo. UNdunankulu waKwaZulu Natal ubaba umhlonishwa uThami Ntuli, uNdunankulu wesifundazwe sakwaZulu, uthe yena kukhona naye azokwenza mhlambi isakhiwo yena ngasibheka. Kodwa mawucabanga ukubiya lentaba i3 kilometers lentaba, noma ubani okwazi ukubala, ngicela ibalele yena ukuthi ukubiya intaba e3 kilometers kungaba imali engakanani. So ke imali engeke iqhamuke kumuntu oyedwa, imali engeke iqhamuke esikhungweni sikahulumeni esisodwa, kodwa la ngaphakathi kuzoba nekliniki, kuzoba nenkundla yezemidlalo, kuzoba nehholo lokufundela ukulingisa, kuzoba nesikhungo samakhono, kuzoba namasimu, kuzoba namadamu amanzi amabili. Leyo nto ke mawuthi uyabuka cishe izofika laphana ko 1 billion mawuthi uyabheka makuthiwa siyayikhanda. So ke akuyona into futhi engenzeka ngesikhathi esincane, into mhlambe engathatha more than 6 months noma more than unyaka. So ke sicela kini ke ma South Africans, thina sikhulumi ngento efihlakele, into esiyenzayo kayifihliwe, into esiyenzayo akuyona into ongahamba uyicinga ukuthi kuphi. Njengoba silapha entabeni uMaphundu nje sikhuluma ngento esizonikeza ukuqhubeka kwayo ukuthi kwenzakalani. Lento le esizoyenza la, lesi sikhungo esizosenza la ngokufisa kwethu, besifisa ukuthi kushawa ukhetho, kuthi kushawa umhla ka30 August. Kuthi kushawa umhla ka30 October le ndawo ibisibiyiwe ukuthi noma kungakakhiwa kodwa kukwazi ukuthi kubekwe amathende, kubekwe ama-toilet, kubekwe amathangwe, zibe yiqala lezi ingane eziqoqeka lungakafiki ukhetho. Ngoba make kwedlula ukhetho akekho umuntu ozosinaka, bazolinda abantu kuze kushaye u2028 bese kuyima bethi bayasinaka. Kodwa siyabonga kumhlonishwa uNdunankulu ukuthi ayiveze athi kukhona yena angakwenza. Siyabonga kwabaningi abantu esithema sixoxa lento abathe bacela bona ukungaveli, basho bathi bacela ukungaveli kodwa bangajabula ukuthi nabo kube khona isandla abasifakayo. So ke laba abayigxekelayo bafethu abaqhubeke begxeke, thina la sizobe sofundisa izingane zakithi. Kuzobiwa amasimu la, kuzobiwa u10 hectares. Lo 10 hectares ilapho kuzobe kufunda khona izingane zenu zifunda ukulima. Kule ndawo le e3 kilometers esizoyibiya e3 kilometers kuzobe kuneyinkomo ngaphakathi,
kuzobe kunezimbuzi ngaphakathi, kuzobe kunezimvu neziklabhu ngaphakathi. Okusho ukuthi izingane zenu zizofunda ukufuya, zifunda ukunakekela imfuyo, zifunda ukuthi imfuyo inakekelwa kanjani, iphinde ifunde nokuhlinza. Kuyobe kukhona lonke uhlobo lwemfuyo ngaphakathi. Manje ke sithi ke siyakhuleka South Africa. Uma sithi izwe thina liyolunga ngeinsizwa, sisho lokho esikwenzayo. Asikhulumi ukuthi into ezokwenziwa ngomunye umuntu, sikhuluma ngento ezokwenziwa yithi ukuthi uma uyindoda alibe khona iqhaza olibambayo ekulungiseni izwe. Uma uyindoda akube khona into oyenzayo elekelela izwe lakini. Mina ngila eZululand, iZululand yonke ngiyafunga kusukela ngoJanuary 2027 kuya kuJanuary 2028 alikho iphara, ayikho ingane, asikho isigebengu, alikho isela elizoba la eZululand. Uma sisuka lapho singena kuyiKwaZulu Natal yonke, ilapho ke nizobona khona ukuthi siqondeni masithi ngelinye ilanga lelizwe siyoliphatha, siliphathe ngeqiniso, siliphathe ngoNkulunkulu, silekelele izingane zenu, silekelele nina ningabazali ukuthi izwe liye phambili, ayizonda ikaba ebambe khona. Danke amaphepha. Khamba kahle siswami. Uwena udayisayo la? Ezakho lezini? Uqambelwana namanga. Bayithenga. Apho Kishelwane. So bebuye bezoyidayisela nini? Oh. So isuke zikuphi? Hawu. Yo. So nihamba niyokulanda emgomeni buye nizokudayisa lana ukudla nini? Yo. Eish. Ushone kuphi? Ushone nini? Every day kuba khona oshona. Yo. So akunigulisi. Yo, oh yeah. Sorry, what? You look a bit emotional. What did you Yeah, ish. They are eating from this. She says they all this stuff here. Apa my drugs. Yeah. Banga agaban. Bawaphatha ngani? Oh, park. Yeah. So what did she say? No, she's also saying that all the drug traffickers, if they see me, they run away, and they get this stuff from the bins, from trash bins, and they take it and they come and eat it here, and sometimes when some of them eat it, they die. Yeah, somebody, I think just now somebody passed away. Ukusiphi isihlahla? Somebody passed Yes, away. yeah. Now. Yeah. Izo. Yes. Lo mboze. Huh? Yeah. Yo. No, I need to go.